Sanibonani mahlabezulu, siyahlangana futhi kuhlelo lethu elithi Ndebele Secret and Confessions. Ama-confession wenu siyawabona ngapha, sinifundela wona emoyeni. Iy'namba zokuthumela ama-confessions wenu ngizozifaka eskrinini. Sacela ni-comment, ni-like, ni-share, ni-subscribe futhi ukwenzela ukuthi uhlelo lwethu luqhubekele phambili. Siyabonga ngokusisapota. Siyabonga ngokusibhalela ngapha incwadi ziyeza siyazibona. Siyabonga kakhulu-ke indaba zenu sizozifunda ngapha. Kwazi bani ngelinye ilanga nawe uzozithola uzohlangana nomuntu ozokunikeza usizo kuma-comment section. Ningakhohlwa uku-subscribe, ningakhohlwa nokukhomenta futhi nokushare futhi kanjalo. Indaba esiyiphethe namhlanje indaba ekadadewethu osichazela ngento eyenzakalayo. Uthi yena ngisacela nifihle isithupha sami madawu ukuze abantu bengangazi ukuthi ngingubani. Mina nomyeni wami sasuka ekhaya izinto zinzima kakhulu. Safika emaplazini ngaseLimpopo. Ekhaya sasishiye izingane nomamezala. Kwakunzima kakhulu nokuthi ziye esikolweni kodwa lokhu. Safika salihlala emaplazini. Kwabanzima ukuthi sithole umsebenzi. Ekhaya babesibhalela besitshela ukuthi abasenakudla. Kwakunzima ngoba babelala bengadlile. Sazama ngazo zonke indlela ukuthi sikwazi ukuthi sithole umsebenzi. Sathi sokulapha emaplazini sathola umsebenzi kwangathi kuba ngcono. Sasebenza impela sithumela ekhaya sobabili nomyeni wami. Kwakunzima. Umyeni wami ngokuhlangana nabantu wayehlangana nabo emsebenzini. Wahlangana nomunye ubhuti wamlayela ukuthi kwakukhona omunye ubaba wayengasikhipha kulolu gibe esasikulo. Wathi yena lo baba lo ungumuntu osizayo impela. Ongasenza ukuthi ngelinye ilanga nathi sizithole singabantu esesinemali yethu sikwazi ukwakha umuzi. Ngoba imali esasiyithola yayimali kuphela eyayikwazi ukuthi isiphilise phela ukudla kuphela nokuthi sigqoke. Hhayi ukuthi mhlambe khona enye into esingakwazi ukuthi siyenze. Weza umyeni wami wafika wangitshela endlini. Hhayi ngamtshela ngathi mina angikwazi ukuthi senze into efana naleyo. Wathi yena masizame umngani wakhe useze wayeka umsebenzi ngokuthi lo baba wamsiza izinto zakhe zamhambela kahle. Ngathi mina umuthi angikaze nje ngawusebenzisa. So angazi ukuthi sobe seyenza kanjani. Wangincenga umyeni wami. Wathi masiye kuloya baba loyana ubaba Mbumbulu loyo owakuthiwa nguye okwazi ukuthi azisilungisele. Kwathi ngelinye ilanga ngacabangisa ngale ndaba le ngafike kuJulian ngabona ukuthi ngempela ayikho into esiyitholayo etheni lapho esasisebenza khona eplazini. Ngagcina ngimkhumbuza umyeni wami ukuthi kanti wagcina utheni ngaloya baba. Wathi yena ngithi uthe wena awufuni ukuthi awuyingeni leyo ndaba leyo ngathi hayi awuhambe siyozama. Sasuka nomyeni wami sahamba saya kulo baba sithena sifika laphayana. Lo baba lona wathi yena uyayazi inkinga esilethe lapha kuye. Wasibheka lo baba wasitshela inkinga zethu, wasitshela yonke into esasiyidinga nathi savumelana naye. Kuthe mayeqeda lapho lo baba wathi yena kodwa umuthi wakhe wona unemigomo nemibandela efanele ukuthi ilandelwe ukwenzela ukuthi into yethu yalelo kuqhubeka kahle. Sathi thina hayi asinankinga sizokwazi ukuthi sinjani, sizokwazi ukuthi siyilandele. Lo baba wathi yena makuwukuthi sifuna ukuthatha lo muthi wakhe, mina nomyeni wami singabantu esingasafanelanga ukuthi sihlangane ecansini. Fanele omunye nomunye azifunele umuntu azothandana naye kodwa sibe sihlala ndawonye. Wasinikeza iqhaga elalinamafutha. Phezu kwaleli qhaga lalivalwe ngesichibi esibomvu. Wathi yena sihambe naso endlini lapho esihlala khona. Sifike sidinge indlu engenalutho phakathi. Sifake iqhaga leli phakathi silihlalise lapho. Sivuke ekuseni njalo siya lapho siyovula leli qhaga leli sigcobise lamafutha siphinde sivale ngalesichibi esibomvu. Sizobona ukuthi kuzoyenzakalani. Kodwa makungenzeka ukuthi sihlangane sizobona ukuthi kuzoyenzakalani ngoba thina sibe sisiphule imigomo nemibandela le wayekade sinikeze yona. Sathatha leqhaga leli sahamba nalo safika endlini. Safika sa create indlu lapho esizofaka khona leli qhaga sasusa yonke into
Sasihlale emarumini ayi-2, sagcina sishiya irumu elilodwa linganalutho, sahlala erumini elilodwa. Ekuseni njalo sasivuka siya kulela qhaga siyogcobisa la mafutha lawa okwakuthiwe siwagcobise. Saqhubeka kanjalo, kwathi ngemva kwamalanga amathathu savuka laphana kuleya ndlu leyana eneqhaga, savuka sokunemali. Njalo nje kuvuka ekuseni kunemali eningi, sayibala leyo mali leyo yayifika kuma-58,000 ngelanga lokuqala. Ngelanga lesibili imali yabaningi ukuthi sangakwazi nokuthi siyibale le mali le, izinto zaqala zasihambela kahle, kwaba mnandi. Sakwazi ukuthi sakhe umuzi ekhaya, sathwala iqhaga lethu sahamba nalo ekhaya. Sithe nasifika ekhaya salakhela futhi indlu, iqhaga lelana lahlala laphayana. Sakha umuzi wethu, saba ney'tolo, amabhasi, saba nayo yonke lento esasiyifuna. Kwathi ngelinye ilanga, hayi sizwe ukuthi sasilele nomyeni wami, sizwe ukuthi saba nephutha lokuthi sihlangane. Sasiney'ngane ezimbili lapha ekhaya, eyokuqala yayingeyomfana, yentombazana yayingencane. Sahlangana, sithe masihlangene, kwavuka ngakusasa kwakhona mazi ngiyovusa abantwana ukuthi mabaye esikolweni, ngathola sokunengane yesithathu. Le ngane le yayifana ncamashi nomntanami lo omdala umfana. Samangala ngabiza umyeni wami ngathi woza uzongibonisa. Weza umyeni wami wafika wabona sokunengane yesithathu efana ncamashi nale ngane yethu yokuqala. Kwaba nzima kithi, sangazi ukuthi manje senzeni ngale ngane. Le ngane yayihlakaniphe ngale ndlela. Yavuka le ngane leyo yangathi manje kusekhaya la, akuzange kubonise ukuthi mhlambe yingane entsha eqala ukufika lapha ekhaya, kwangathi ujwayele yonke into, wayesazi lapho okunazonke izinto. Safonela lo baba lo wenyanga, lo baba wenyanga wathi yena kusho ukuthi nihlangene ecansini. Savuma vele, wathi ayisekho into engizoyenza, into sokufanele niyenze ukuthi nina nizohlala naleyo ngane leyo, niyenze yenu, zonke izinto zizohamba kahle. Saqhubeka sihlala nale ngane, le ngane yayingezwa ngale ndlela yokuthi nalezi ingane zalapha ekhaya zaqala zaganga la endlini, zingezwa, ziphula ama-TV, ziphula kwasani nje ukhona la endlini nje. Everyday sasihlala singabantu esithenga, si-replace lezi tsha ezilapha endlini ezaziphulwe yilezi ingane. Imali, the more lezi ingane ziganga kakhulu la endlini ziphula izinto, the more imali ingena. Yayisingena imali, kodwa into eyayimangaza ukuthi ekuqaleni imali yethu singakahlangani ecansini nalo myeni wami, imali yethu yayisebenza izinto ezibonakalayo. Kuthe ngokuthi kuba nale ngane le yesithathu, waqala izinto, imali yayingena eningi, kodwa imali yayingasenamsebenzi ewenzayo. Yayiphelela nje emoyeni nje, yayiyimali nje ehlala ikhona ungasazi nokuthi wenzeni ngayo, kodwa sithenga izitsha zonezi eziphulwa ziy'ngane nje, kwakungasabonakali ukuthi wenzeni. Manje into esingiletha lana Madawu iyodwa nje vo. Iy'ngane zami yebo azizwa, kodwa seziphelile emzimbeni. Kodwa emaphupheni mangilele ebusuku, ngiphupha le ngane le yesithathu le yavuka sikhona. Ingane lena ingathi incela ingane zami igazi entanyeni, ingane zami zondile. Yona ingane le iyageyina i-weight ukudlula lezi ngane zami. Manje ngithe nangibuyela kulo baba ngithi makawuthathe umuthi wakhe aphinde asibusiyeke thina sinje singasenamali, singasenalutho. Kodwa lo baba wathi yena akasakwazi ukuthatha ngoba umuthi lo usuphenduke waba ngumuntu. Yena wasinikeza umuthi, akasinikezanga umuntu. Ngoba seqa imigomo nemibandela, kwagcina kuvela le ngane. Kusho ukuthi le ngane lena kahle kahle ingutikoloshi, uyo lo oncela igazi ley'ngane zethu. Angisazi ngenzeni manje ngoba iy'ngane zami ziyaphela emzimbeni, and le ngane le enye yesithathu lena iyakhuluphala yona njalo mihla namalanga. Angisazi-ke manje ukuthi kuyogcina ngani, mhlawumbe iy'ngane zami ngelinye ilanga kuyophela igazi emzimbeni zivuke zishonile. Angazi ukuthi ngenzeni. Ngisacela ukuthi ningisize ku-comment section, ngisacela ningangithethisi, kodwa ningisize nami ngangithi ngiyazama. Madawu ngicela ukuthi upostele le ncwadi yami, mawusupostile
ungazisi ukwenzela ukuthi ngilandele ku-comment section ngikwazi ukuthi ngizothola usizo. Yiyo-ke incwadi lena siyithunyelwe udadewethu othi yena wahamba wayothatha into yokuthi imenzele imali isitshintshe yaba yingane efana ney'ngane zakhe, kodwa sincela igazi iy'ngane zakhe. Kunzima bakwethu emhlabeni. Into ofanele uyazi ukuthi imali eza kalula isikhathi esiningi iyimali eza nemigomo nemibandela. Ungeqa imigomo yakhona uyogcina ubhadala ngegazi, into abantu abayaziyo leyo, kodwa abantu basaqhubeka bahamba bayofunana nemithi ebalethela umnotho. Ekugcineni bese kusiba nzima ukuthi uyirivese. Inyanga lezi enithatha kizo imithi ekugcineni zigcina seziyala futhi ukuthi zithathe imithi yazo, ingoba lo muthi usuke sewusebenzele. Asazi, musizeni udadewethu ku-comment section. Ningakhohlwa ukuthi ni-like, ni-share noku-subscribe futhi ku-channel yethu lena, ukwenzela ukuthi uma ngiqala ngiposta nikwazi ukuthi nithole